liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bhombela Sitimela Samampondo baba mkhulu mkhulu phakade amen. Le ndoda abayibiza ngomsuthu, abanye bathi umfana kaMahadebe, abanye bathi umfundisi uShembe, abanye bathi u-Isaya umfo kaMayekisi. Kodwa abefundisi bazo phela izimishini sebemqambe igama angaliqanjwanga abazali bakhe. Bathi uhlanya oluhamba lishumayela abantu oluphethe umuthi wokuhungula abantu. Bayabuzana ukuthi livelaphi lolu hlanya ngoba alisuki khona kwaZulu futhi alisuki khona lapha kwelaseNatali. Nesizulu sakhe siyazwakala ukuthi kasigcwele njengomuntu osuka kwaZulu. Kodwa uma ehlangana nabeSuthu ukhuluma ngokukhulu ukukhululeka lokhu, noma ehlangana neBhunu, noma ehlangana neNgisi, kanye nawo amaNdiya bakhuluma ngokukhululeka ulimi lwesilungu. Abafundisi bazo ezimishini base bemhlanganisele kahle onke amacala abakufanele bempende ngawo embusweni wawo amaNgisi. Lo muntu uma eke wadlula ebandleni lakho, abantu bayaphuma bonke belandele lo muntu ngenxa ukuthi unomhungulu. Kusho bona abefundisi bezimishini abagcine phela behambile bayomfakela icala. Lawo macala abebemfakela wona ayebanga khona ukubambezeleka ukuthi angasakwazi phela ukuyofika kulo izwe lakwaZulu ukuze bemyalele lapho khona inkosi uDinizulu ayisindise phela kulo bubuthi abudliswe ngamaNgisi. Sekuze kwafika bona ababhishophi abamhlophe abazomthandazelela ukuthi akafe phela inkosi uDinizulu. Osebhale nayo incwadi yakhe ukubalisa eyayibhalwe ngokuthi isono sami esikhulu yikho ukuthi ngiyindodana kaCetshwayo, okuyikona okwangihlukumeza ngisemncane. Nobaba wathathwa ngabelungu bayombopha phesheya kwezilwandle. Ngagcina ngingakwazanga ukumngcwaba ngoba phela wakhothama ngijahwa ngigijima izintabeni. Kanye naye umama wami angikwazanga ukumngcwaba ngoba washona phela ngibalekela wona amaNgisi eseze angivalela ejele. Kubuhlungu kodwa ukubulawa ube uphila. Kwakuyiwo amazwi ayo inkosi uDinizulu eyawabhala neyawaphimisa emva kokuba bekade benza umgcobo wokugcina abefundisi bazo izimishini. Labe seliyacisha lapho ilambu kuyo inkosi uDinizulu. Akukho ndlunkulu eduzane kwakhe, akukho mntwana wakhe eduzane kwakhe obekhona emnikeza ithemba nombambe isandla. Uzihambela nje kuphuma umphefumulo, azikho izihlobo zakhe lapha. Akukho nayo imbongi okufanele phela ishwe izibongo zakhe ngalesi sikhathi umphefumulo uphuma, omame belile. Lokho kwakuvame ukwenzeka kuwo wonke amakhosi akwaZulu. Kwabe sekuphela kanjalo-ke ngawo umbuso wakwaZulu, ngayo inkosi yokugcina eyaba inkosi khona kwaZulu ngokusemthethweni phela kwabo abamhlophe, njengoba isilo phela uDinizulu amaNgisi ayengasigcobanga njengenkosi. NgokwamaNgisi inkosi yokugcina kwakuwuye phela uCetshwayo, owabuyiselwa yiyo indlovukazi yamaNgisi esihlalweni sobukhosi. Ngalesi sikhathi kade bokushiwe khona eSt Helena ezefaka isicelo sokubonana nayo indlovukazi yamaNgisi. Ngawo mhla ka-4 August 1882 waze walinda wasehlangana nayo indlovukazi yamaNgisi ngomhla ka-14 August 1882. Wabe sebuyela ekhaya ngo-10 January 1883. Wabuyiselwa esihlalweni ngo-29 January 1883. Nakho sekufika uZibhebhu ezocoboshisa khona ondini lusanda kwakhiwa kabusha isigodlo nenkosi isanda kuhlala esihlalweni. Wafika walishisa baphuma ngesamagundane, kwafa amaqhawe amaningi ayezokotha inkosi nezinduna zayo. Wabaleka wazocasha ehlathini laseNkandla. Wagcina ekhishwe uYomelmot Osborne ehlathini ukuthi akaphumele obala usemhlelele indawo yokuhlala eShowe. Kanti bazomdlisa uphoyizini. Wabe sekhothama khona lapho eShowe ngomhla ka-8 February 1884.
wabe sethathwa ngenqola yosigedlemba wayothi wakhahla khona ehlathini laseNkandla lapho angcwatshelwa khona. Babengakwazi phela ukuthi bayomfihlela khona emakhosini ngenxa yokuthi kwakukude futhi kusatshwa yena uZibhebhu owayeqanganisile. Kwase kubekwa sona isilo uDinizulu esihlalweni sobukhosi ngawo mhla ka-20 Meyi 1884 kuphuthunywa phela ukuze kwazi phela ukuphakwa kahle impi ezohlasela uZibhebhu ukuziphindiselela, ngoba babengakeke bekwazi ukuyiphaka impi inkosi ingekho. Yiko kanye lokho kwagaxelisa sona isilo uDinizulu ukuthi sigcotshwe ngokushesha ukuze kunqotshwe uZibhebhu. Phela isilo uDinizulu sasingeke size sihlale lapha esihlalweni sobukhosi ukube isilo uCetshwayo asisheshanga sakhothama ngenxa yokuthi wayekhona phela umntwana uManzolwandle owayesasesiswini ngalesi sikhathi isilo uCetshwayo sikhothama, okuyena wayezobekwa njengenkosi ngoba phela uDinizulu lona wazalwa isilo uCetshwayo singakahlali esihlalweni sobukhosi. Kwakuyiwo umthetho wabo wobukhosi ukuthi umntwana umthola ungakahlali esihlalweni sobukhosi angeke abuse. Kodwa ngenxa yakho ukuthi isilo uDinizulu phela sasiprofithiwe, yiwo amakhehla afika kuye uCetshwayo amtshela ngakho ukuthi kuyozalwa abantwana abathathu, kodwa kuyoba khona oyedwa oyobe nomehluko oyobe emhlophe enezinwele ezimnyama ezinde. Phela uCetshwayo lona wayezithathele phela izintombi njengayo uNomvimbi Mzimela owayezalwa uye uMsweli Mzimela indunankulu yakhe uMpande, eyabulawa uye uCetshwayo empini yaseNdondakusuka. Ngalesi sikhathi elwa nomfowabo phela uMbuyazwa babebanganaye ubukhosi. Ekunqobeni kwakhe uCetshwayo kwabe sekuyiwa khona esigodlweni sakhe uMbuyazwa kwathathwa lezi zintombi. Yilapho uCetshwayo athola khona ithuba lokuzidamuzela ngentombi kaSekethwayo kaNtunzwa Mdlalosi, naye ukaMadwala, naye ukaMagoda, naye uSomakhanyisa, naye uSomkhosi Nene, naye uNomvimbi kaMsweli Mzimela phela lona uzala sona isilo uDinizulu ngawo unyaka ka-1868 lapho wathunyelwa khona amakhehla ukuthi ayocinga laba bantwana ukuthi ngabe bazelwe yini emveni kwaso isibonakaliso. Lapho afika khona emzini wasezinhlendleni bathola ukaMadwala ebelethe umfana, badlulela kwaNobamba bathola ukaMagoda ebelethe umfana, badlulela kwaGqikazi bathola ukaMvimbi uMsweli Mzimela ebelethe umfana, lawona okuyiyena wayefunakala kakhulu phela wayemhlophe nezinwele ezinde. Lapho lamadoda amadala ethunyiwe afika mangala kakhulu ukuthi lesi sibonakaliso siyiqiniso impela. Kodwa leso sibonakaliso sasihamba naso phela isiqalekiso esasishiwo yiwo lamakhehla ukuthi inkosi uCetshwayo ngeke iphiwe inzalo yabo abafana ngoba kuzophinde kulokhu kuqhubeka wona umlando wokubulalana eNdlunkulu. Asho futhi lamakhehla ayifike ngesibonakaliso ukuthi uZulu uzohamba hambe adinwe lezi zimpi zenu ningabaseNdlunkulu ukulwa nodwa, ebese uZulu ayanijikela anidayise ahambe nawo amangisi. Sasiqinisile impela leso sibonakaliso njengoba phela naso isilo uDinizulu lesi sesikhotheme khona lapha kungekho nawo umndeni waso, okwaba yiso isilo sokugcina uDinizulu baphela ubukhosi bakhona kwaZulu. Washiya abantwana bakhe uPhikisile noSolomon, uMshiyeni kanye noMagogo. Abanye balaba bantwana babezalwe khona phela esiqhingini saseSt Helena njengaye uSolomon. Icebo likaNkulunkulu kwabonakala sengathi liyafeyila-ke manje ngoba phela uShembe akasakwazanga ukuthi azoqondana naye untanga yakhe lona uyisilo esiuDinizulu. Noma yena umfokaMayekisa kwakungaziwa unyaka wakhe wokuzalwa kodwa ungathekiswa khona lapha ko-1865. Kodwa abelungu babehlakaniphe kakhulu futhi babemazi lo nkulunkulu wabantu ukuthi ubonakala ngaziphi izimpawu uma esekhona. Kodwa babengazi ukuthi bazombona kanjani, ingakho isilo uDinizulu base besifihle laphaya.
ezweni laseTransvaal noma bona babefisa ukusifihla eSt Helena kodwa ngakho ukuncengwa yilo ibhunu uLouis Botha nesikhalo ayesizwe ngawo amaZulu ukuthi ukude eSt Helena ngeke siphinde sikwazi ukubona inkosi yethu.